Ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu. Ngiphakamisa ukuthathu ebunyeni, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Osukwini lanamuhla ake sithole izwi lethu encwadini kaJohane 11 kuverse 21. Ifundeka ngalendlela: Wayesethi uMarta, Nkosi, uma ubukhona umnewethu engafanga. Le ncwadi uMarta uma esho lamazwi uwasho egulelwa ngumfowabo onguLazaro. Uyahamba uya kuJesu, uyambikela ukuthi umfowethu uLazaro uyagula usekhaya. uJesu memphendula uthi kuye, lokhu kugula akusikho okokufa. Manje kuyafika kimi ukuthi kunezinto ezimpilweni zethu ezithuma zenzeka, sizame ngakho konke esinakho uze uzwe abanye bethi uJesu sizozisizayo, kuze kuphele kwasani namaqhinga ethu kufike lapha angasasebenzi khona, ngoba sishiye umnikazi wezimpilo zethu emuva, kuze kunuke esimeni sezimpilo zethu ngenxa yokungahlangani kwezinto. Abanye baneminyaka benxusa imisebenzi, abanye becela izingane, abanye becela imishado, abanye bacela ukuthula ngenxa yokungezwani emindenini yabo. So uze ubona ngathi ngeke kusalunga, sekuyanuka ngesimo ophila phakathi kwaso, esenze nabantu bangasafuni ukuyihlanganisa nawe. Lalela, usefikile umdala wey'nsuku, usekhona kule ndawo okuyo, uzovusa okulahliwe. Yima impilo yakho manje izoqala, ungasakhathazeki ngalutho. Konke lokhu bekwenzeka ukuze indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. uJesu uyasithanda, usekhona, sekulungile, akahlulwa yilutho. Noma ngabe yini esibhekene nayo, unyaka usaqala, kungenzeka kuneminyaka ushikashikeka, uhlezi uphila nesifo, kungenzeka yikhensa, kungenzeka isifo samathambo, noba ngabe yini exakile empilweni. Ungumuntu omusha, ufundile, kodwa uyazama imisebenzi ayitholakali, uyazama wenza lokho akulungi. Emindenini usubonakala njengomuntu ongathathelwa ntweni, ongafuni ukuzihlanganisa nezinto eziphumelelayo, kanti uyanxusa. Kodwa ingoba umnikazi wesimo akakafiki phakathi kwendawo. Uma singakhumbula encwadini kaMarku 5 kuverse 26, indodakazi kaJayiro seyihambe konke, ichithe konke yayinako, ingasizakalanga, kodwa umopho waloku uqhubekile. Kwanele kwafika uJesu, kwanqamuka umopho. Ngithanda leli zwi elithi kwanele kwafika uJesu, kwanqamuka umopho. Usefikile uJesu ezimpilweni zethu, usefikile umdala wey'nsuku, usezonqamula umopho okhona ezimpilweni zethu. Usefikile uJehova, ungabe usasaba futhi ungabe usazenzela ngokwakho. Ake uhanjiswe manje uNkulunkulu, ake uvuma unyaka usaqala ukuba uJehova akubambe ngesandla, akutatayise, akubhekise la yena akubekele khona umvuzo ongunaphakade. Kungenzeka usuze ubheka iminyaka yakho uthi ngizobe sengisaphumelela yini senginale minyaka enginayo. uJehova akabheki iminyaka yakho, akabheki isimo phakathi kwakho. Makufika yena kunqamuke umopho. Uma sekufika uJesu kuvuswa nabafileyo. Ngisho isimo sesinuka, sesifana nomuntu ongasekho, kodwa uJehova uyasivusa leso simo, siphile, siqale sihlambuluke, uthandeke nasebantwini, kuvuleke imisebenzi lapho seyivaleke khona. Kwenzeke mhlawumbe ngumuntu ophiwe ngisho nangokomoya, uJehova kuhlambulule, ebese ubonana nomdali wakho, ukhanyiseleke kukho konke okwenzayo. Lisekhona ithemba, ukhona uJehova, uyaphila, usezonqamula umopho manje. Ungasakhali, ungasahlupheki, yingoba besizenzela sashiya yena emuva. Usefikile manje, usekhona, ufika uJesu, usezonqamula umopho. Sekuyalunga ezimpilweni zethu. Abacela imisebenzi bayayithola, abafuna imishado kuyalunga, abadinga izingane kungenzeka kwathiwa wena esibelethweni sakho kungeke kuhlale mntwana ngoba wena mhlawumbe unegrowth, ngoba wena unezimo ezibizwa ngamagama walapha emhlabeni. Kodwa uJesu uthi ngisho isifo sebasipha igama, yena uma efika leso simo siyanqamuka. UnguJehova ophilayo, unguJehova ophilisayo. Uthi umbize ngaloku yena yikho kuwe. Uma ngabe uyakuphilisa, mbize ngoJehova ophilisayo.
uma ngabe uyakunakekela mbize ngoJehova okunakekelayo. Uyizinto zonke empilweni zethu, uma ufuna akugcine uyakugcina, akulondoloze. Uyilokho ofuna yena beyikho kuwe. Kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo uthi ngime eminyango ngiyanqonqoza, udinga wena uvule inhliziyo yakho umngenise ngaphakathi abesenza umsebenzi, ngoba uNkulunkulu oyi-gentleman ongangeni ngendluzula. Uyema ngqongqoze, alinde wena ukuthi umvulele, uthi ngena ngaphakathi kwami wenza umsebenzi, akuhlalise kahle uJehova. Uthi ubungenako ukuthula empilweni yakho, uzizwele ubumnandi. Uthi ungenalutho empilweni kodwa uzizwele ubumnandi ngoba usengenile uNkulunkulu ongukuthula ongiphila ngaphakathi kwakho. Asimvuleleni uJehova inhliziyo zethu enza umsebenzi. Usefikile nakulonyaka, useqalile manje, uthulisa umopho, usevusa okwade kunuka. UnguJehova ophilayo. uJehova ngigcinele nina, uJehova asilonde empilweni zethu zonke, konke sikunxusa ngeinhliziyo zethu. uJehova kuphumelelise, simithembe lethu siligcine silibhekise kuye, ngoba unguye onguye. Ithi izwi lakhe akaguquki, unguye izolo namhla naphakade. Bazohamba izinto ziguquke, kodwa izwi lakhe limi ngunaphakade, liyawenza umsebenzi empilweni yomuntu uma umvulela, umvumela ukuthi asebenze ngaye. uJehova abusise ukufunda kwezwi lakhe, yanga lingafinyelela ezindlebeni, lizwakale ngokukamoya, singalizwa ngokuliqonda nangokulijwayela, kodwa ke lifike kulonyaka siqale ngalo lenza umsebenzi, lenza isimangaliso empilweni zethu. uJehova nilondoloze, azanibusise, anenze konke enikudingayo kube impumelelo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen.